them. Sizofunda uverse number 33. But first and most importantly, seek, aim at, strive after his kingdom and his righteousness, his way of doing and being right, the attitude and character of God. And all these things will be given to you also. Ukhona ophethe isiZulu lapho bazalwane noma sonke siyifundiswa. Thank you. Uhaphu uyaphila. Hambe embhobheni haphi. Siyabonga. Matthew chapter 6 verse 33. IsiZulu sifundeka kanje. Kodwa funani kuqala umbuso kaNkuluNkulu nokulunga kwakhe. Khona konke lokhu kuyakwenezelwa nina. Cela uphinde futhi. Kodwa funani kuqala umbuso kaNkuluNkulu nokulunga kwakhe. Ngicela sisho bazalwane funani kuqala Funani kuqala umbuso kaNkuluNkulu. Bese lithini nokulunga kwakhe, right? Not kwawo but kwakhe. Right? Aha. Khona konke lokhu kuyakwenezelwa nina. Khona konke lokho kunye kuzokwenziwa njani? It shall be added, but kuthiwa kuqala senze njani? Asifuneni umbuso, let us seek the kingdom. So ngiphuma kancane kule busy enginayo kule insuku epulpit. Isifundiso sanamhlanje nje siyi off ramp encane. Sizobuka izinto ezimbili mazingekho ntathu. Uyini umbuso kaNkuluNkulu? Qala lokho. What is the kingdom of God? 2. How do we seek? Siwufuna kanjani umbuso? 3. Ubona ngani ukuthi umbuso usuwufumene? How do you see that I have now found the kingdom? Because it's not everyone who is present in the kingdom but has found the kingdom. uJesu ubengeke athi akusibo bonke abathi inkosi inkosi. Yabona? uJesu indirect ubesivezela ukuthi akusibo bonke who are in the kingdom asebewutholile umbuso. Kuyenzeka umuntu abe phakathi embusweni but angaregister as a citizen of the kingdom, but mawuthi uyambheka lo muntu uphakathi embusweni. Yabo, uyabona ubungozi balento injani? Uthi uJesu Abanye ngalolo suku bayothi, "Inkosi, egameni lakho sikhipha amadimoni." Uyabona ukuthi they knew even how to exercise the authority, the power of the kingdom, but bebengekho kuwo, ngoba ukube bebekuwo umbuso bebezomukeleka. So lento, uyabona, isikufundisa ukuthini uma iBhayibheli ulifunda ngokungavilaphi? Isiyakutshela ukuthi there are people who are in the kingdom. They even know the language of the kingdom, but they are not part of the kingdom. Abanye, they go as far as exercising power and authority, but lokho akusho ukuthi lo muntu kuphi, usembusweni. That is why uJesu athi kulolo suku, "Ngiyothi, qhelani kimi, you doers of evil, qhelani kimi." Kukhulunywa ngomuntu okade sebenzisa amandla ombuso to heal the sick, but uyothi uJesu ngalolo suku, "Angikwazi." So kuyenzeka umuntu abe sembusweni. The greatest danger ukuthi aze abe exposed kuma dynamics of the kingdom, but lo muntu akayona ingxenye yombuso. It is possible. Now, uyini umbuso? Ngicabanga ukuthi mhlambe if that question ingaphenduleka, kuzoba lula la futhi kuzokusiza ukuthi ungabi umzalwane othi esembusweni, but on that day uyithole uba rejected. Mighty Jesus, usuyabona ukuthi rejection ipossible. Le theology yegrace ethi kuwe wena mawususindisiwe usuphakathi, iyadinga ukuthi ibuke closely. Imagine uJesu uzobetshela umuntu okade profeta athi, "You are a worker of iniquity, be far from me." Uzobetshela umuntu okade lalelwa amadimoni athi, "Angikwazi." Shu. Ngelinye ilanga uJesu uthuma abafundi, ubashaya ngamandla ophephetho, usethi, "Go and preach the kingdom." Mayesuka lapho uthi, "Heal the sick, demons will be subjected." Right, bahambe. Uma bebuya, babuya ba excited, bathi, "Hey, sibone imanga, amadimoni besilalela, abagulayo bephila." Uyabona i-point of excitement yabo iqhamukaphi? Iqhamuka from the spectacular, emandleni aphysical abonakalayo. Uthi uJesu, but into kumele niyijabulele ukuthi amagama enu alotshiwe." Lento ukuthi igama lakho lilotshiwe lichaza ukuthi uyaziwe esihlalweni. Usuyabona ukuthi kuyenzeka ube exposed to iculture yombuso, kodwa igama lakho lingaziwa. So what is the kingdom? Uyini umbuso? Umbuso usho the rulership of God and the reigning of God. Ukuphatha kwakhe, system yakhe yokuphatha nokubusa kwakhe. That is the kingdom. That is why wherever God is, that place becomes a territory. It becomes the extension of God's kingdom. That is why if God be present in this place, le ndawo isiyini? Isiyi-extension yombuso, because wherever the king is, the kingdom is there. You can never separate a king from the kingdom. La inkosi ikhona, nombuso wayo ulapho. So uma sikhuluma ngombuso kaNkuluNkulu, sikhuluma ngokuphatha nokubusa kwakhe. That is the kingdom. It is the ruling and the reigning of God. Sisuke sibuka how he rules, sibuka ama systems akhe, sibuka usikompilo, imvelo noma isimilo sakhe. Number 2, sibuka ukuphatha kwakhe. Ngizokubeka kanjani? Okay, masikhuluma ngokuphatha kwakhe, sikhuluma uma lithi iBhayibheli, "His kingdom reigns forever," because ukuphatha, it speaks of duration. That is why the God we serve akuyena uNkulunkulu esimvotelile. Yingakho, ngoba singamvotelanga, kusho ukuthi we can't vote him out. Mighty Jesus. Uyi lithi iBhayibheli lithi ubusa kuze kube phakade. It speaks of reigning, because to reign, when we say God reigns, sibuka iperiod ukuthi i-reigning yakhe ihamba ibanga elingakanani. So iBhayibheli lisitshela ukuthi the reigning of our God is eternal. Angeke uze kuthiwa inkosi ke yethu uNkulunkulu ikhotheme, sekuzovuka omunye uNkulunkulu. His reign is forever. So he rules and he reigns. Masibuka ukuthi he rules, sibuka i-kingdom culture. Uma ezothi nje uNkulunkulu, "Thanda umakhelwane wakho njengalokhu uyithanda wena," we are looking at the rulership, because i-rulership has to do with the style of ruling, yabo. He's a righteous God, and that is why umbuso wakhe is the kingdom of righteousness, because he's a righteous God. So masibuka i-rulership noma i-ruling kaNkuluNkulu, sibuka i-style of leadership. Uyazi ukuthi uNkulunkulu ngendlela alunge ngayo, ukudemonstrate ukulunga kwakhe egqoka inyama esemhlabeni, ukudemonstrate even at the point of death. Nanti isotsha liyafika lizomnquma indlebe, ya, ay, sorry, lizombopha. UPeter uthatha inkemba, uyolinquma indlebe isotsha. The very same Jesus uthatha indlebe, uyibuyisela esotsheni, usiza umuntu ozomenza kabi, wasola lo omprotectayo. Akagcinanga lapho. Sibona uJesu kungena izipikile ezandleni, ufaka umqhele wameva, but simuzwe khipha amazwi angajwayelekile, uthi, "Father, forgive them, for they do not know what they are doing." Kusho umuntu okupain, but unxusela abantu abamlimazayo. The style how he rules: he rules in righteousness, he rules in purity, he rules in love. So ke uma sikhuluma about the kingdom of God, si sisuke sibuka izinto ezimbili: rulership and how he reigns, how he rules and how he reigns. Incwadi yamaHubo 103, write this down. AmaHubo 103 verse number 19. Who can read for us? AmaHubo 103 verse number 19. Psalms 103 verse number 19. Ngicela ukufunda la bese uyasho ngesiZulu habe. The Lord has established his throne in the heavens, and his sovereignty rules all over the universe. Yes, sir. Verse number 19. Uh-huh. uJehova umisile isihlalo sakhe sobukhosi ezulwini. uJehova umisile isihlalo sakhe sobukhosi kuphi, bazalwane? Ezulwini. That is geographically, positionally, God is in heaven, yeah. Nombuso wakhe ubusa phezu kwakho konke. Umbuso wakhe ubusa phezu kwakho konke. It is universal. We are looking at the depth of his ruling. Umbuso ongabonakali kodwa ubusa yonke into ebonakalayo nephathekayo. uNebuchadnezzar uke wayiconfessa leyo nto ukuthi umbuso kaNkuluNkulu is forever. Awufunde lapha uDaniel chapter 4. Daniel chapter 4. Si-right, bazalwane? Okay. Daniel chapter 4 verse 3. How great are his signs and how mighty are his wonders. Yizwa. His kingdom is an everlasting kingdom. He reigns forever. And his dominion is from generations to generations. Meaning his ruling is from generations to generations. Yes. Verse number 3. Yes, sir. Yeka ubuningi bezibonakaliso zakhe namandla ezimangaliso zakhe. Yes, sir. Umbuso wakhe ungumbuso ongunaphakade. Umbuso wakhe umbuso onguna phakade, awupheli. Yes. Nokubusa kwakhe kungokwezizukulwane. Ayi bazalwane. In other words, asikho isizukulwane that will be without God. But that doesn't mean all generation will worship God. But yet all generations will be judged. Because there was an ever-present God in each generation. Asikho isizukulwane esiphile emhlabeni with apart from God. That is why uDavid, no, it's not David. Who is this guy? But incwadi yamaHubo ithi, "Oh Lord, you, oh God, you have been or you are our dwelling, you are our dwelling place from generations to generations." Wena Jehova uyindawo yethu. Kusho ukuthi uNkulunkulu uwumhlaba esiphila kuwo. That's why ngithi asikho isizukulwane esingafika ezulwini on the day of judgment and say, "We were without you." Kusho ukuthi every generation is favored, but not all, not every generation can comprehend the favor. Oh my God. Phew. So ke umbuso kaNkuluNkulu siwubheka entweni eziwu2. He rules. Masithi he rules, suke sibheka in isystem ye leadership yakhe, the culture that is involved. Two, we are looking at his reigning, a period. IBhayibheli mawulifunda linje, his kingdom is everlasting. Kusho ukuthi uyinkosi onge esingeke si siyovota ukuthi sesidingenye. Yeah. Is everlasting. And while sikhuluma lento yombuso, khonto engicela niyazi bazalwane nansi. Yonke imibuso ekhona emhlabeni, it is established under one throne. And that throne is the throne of God. Every president of every nation Usuke selectwe by the throne. Noma kuthiwa lowo president uzokwenza imisebenzi kaSathane, but it is the kingdom of God that decides. Noma ungamzonda lowo president, umbize ngamagama, but usuke selectwe from the throne of God, whether uzokwenza imisebenzi kaSathane noma uzojustifya iqiniso likaThixo, but usuke sethwe from above. Ngelinye ilanga uAhab ufuna ukuya empini. Mayethi uhlela ukuya empini, wafika uJehoshaphat, seyiprofethile lezi zathi, "Oh wena nkosi uAhab, uyozubahlabe njengebhulu." Bazibalingisa, bathatha isigqoko esinezimpondo, bathi uyozubahlabe kanje. Ubathi baprofetha nje kanje ngoba lithi iBhayibheli, while kune set up kwi-kingdom, embusweni lapha kwi-palace, noNkulunkulu wahlele yakhe i-meeting. So bekune leadership esezulwini, kune leadership esemhlabeni. I-subject, it's about impi eyoliwa. uNkulunkulu, ngoba bekungekho kuyiplan yakhe ukuthi laba beyolwa, wathi ngoba lo uthanda indlela yakhe. Bese wathi uNkulunkulu, "Ubani la phakathi kwethu ongahamba ayofaka umoya wamanga kubaprofeti?" The whole God wacinga a spirit that will specialize ekuqambeni amanga, yet he's a God of truth. And akasho ukuthi singawuthola phi umoya esihogweni, uthi la phakathi kwethu. Ngempela kwaqhamuka ispirit esiyi-one, sathi, "I will go forth." Kwathiwa, "Phuthuma." Laba profeti njengoba bethi, "Oh wena nkosi uAhab, uyozubahlabe ngezimpondo," bathi abazenzi. A spirit from heaven came. I'm quoting this scripture to show you ukuthi awukho umbuso oqhubeka la phansi emhlabeni ungadeterminwanga from above. uNkulunkulu kuthe noma sekunjalo, waphinda uAhab wamnika elinye ithuba ngokuthi kufike inkosi uJehoshaphat. UJehoshaphat mayefika uthi, ngiyathemeleza kodwa sila, uJehoshaphat mayefika uthi, "Akekho nomprofeti phakathi kwethu?" And mina ke, ngokufunda kwami iBhayibheli ngokuyigulela, ngiyayibuza ukuthi kanti labade beprofeta beze beactor, are they not prophets? And kuthiwa these guys were men. Hey, angifuni ukungena kule. And the Bible says uAhab mayephendula uthi, "Ukhona umprofeti okhona, kodwa inkinga yakhe akaze akhuluma into engithokozisayo leya mfo, so angimfuni. Make wavula umlomo uhlale ngilwisa." Ake sisho sithi uhlalelwa. Wathi uJehoshafat akalando, kodwa ubumprofeti kaNkuluNkulu. Wafika ngempela. Mayefika wathi, "Sanibona." Wathi, "Ngibona igazi lakho lixhaphwa izinja ezitradini zeJerusalem." Wathi, "Uyabona ke into ade ngisho." Lisho njalo lithi, wathi, "Niyayibona ke into ade ngisho ukuthi kumanje uthi ngizofa. Nansi inqwaba abaprofeti ithi ngizobanqoba labantu. Na yena yedwa nje uthi ngizofa." Okay. Mhlambe angeke ngithi asimkhulumele uThixo, but ake sichaze ukuthi yini enza ukuthi uNkulunkulu azathumela umoya wamanga. Wayegcwalisa inkanuko kaAhab. Because uAhab was an evil man. Ubengalithandi iqiniso. UAhab was a wicked man and he married a wicked woman called uJezebel. So ubengazwani neqiniso. So ke umuntu okanjalo vele umi eyisitha kuNkulunkulu. Ngoba into ezokhishwa umlomo kaNkuluNkulu iyaphambana nento ezokhishwa noma into esenhlizweni yalomuntu. That is why uyajabula uthi nakho ke uma bethi laba, ah, wena Ahab uzobanqoba labantu. Ngoba uAhab ujabuliswa amanga. And uNkulunkulu mayethumela umoya wamanga waye expose uAhab ukuthi look how evil he is. He rejoices uma kuprophet ispirit samanga. Lento ibuyela back encwadini yabaseRoma chapter 1 ukuthi baphendukezela imvelo. Abesilisa bajaha abesilisa. 2025 December, abesifazane bajaha, bese ithi iBhayibheli then uNkulunkulu wabe sebanikela. Ngiya ngithi ungcono uNkulunkulu mayisakushaya then ukuthi akunikele, ngoba uma isekunikela akekho yokusiza. That's why iBhayibheli lithi uma umuntu exabana nomuntu, uNkulunkulu wenze njani? Ufike akhande peace. Bese ithi iBhayibheli ke, but uma umuntu exabana noNkulunkulu, ubani ongalamula? So uAhab kwafika la khona exabana noThixo, wayesethi uThixo akube yimi nawe ke. But indlela amlwisa ngayo, wavele wathi ngizokunikela einkanukweni zakho, ake ngilethe abantu abazoprofet, ake ngilethe umoya ozoprofetha lento esenhlizweni yakho, which is pride, arrogance. And yambeka phi lonto, bazalwane? Ngoba wathi nginitshelile ukuthi lo mprofethi uyedelela, mthatheni aboshwe. Washo kanje ngempela, yabanjwa unciki, yaboshwa, bahamba baye empini, azange abuye. Lithi iBhayibheli kwathi kugezwa inqola afele kuyo, amanzi mayephuma enqoleni egeleze etradini, kwaqhamuka izinja, exactly as the man of God prophesied. Lo mthemelezo usukaphi? Ayikho into ephusheka la emhlabeni ingadecidiwe from above, ayikho. Kwathi kuhlelwa imeeting la, o-Ahab noJehoshaphat noNkulunkulu uhleli kweyakhe imeeting, khona abaprofethi, khona ama i-council yobukhosi nasezulwini. Kwakuhlela uNkulunkulu esihlalweni nezingelosi engama-council nama-elders, kuyaxoxwa. So I'm saying kuwe, yonke i-rulership oyibona emhlabeni i-influence from above. That is why masiyibandla we need to pray for our city, we need to pray for our province, for our country, ukuze ey'nqumeni ezizothathwa sazi ukuthi nathi we have a say. That is why the Bible says khulekelani ukuthula in your city, ukuze nani nizohlala ngani? Ngokuthula. Makuthiwa khulekani, uNkulunkulu uyasi-invite ukuthi be part of i-decision making in the higher order, ukuze imiphumela enizoyibona inganimpintshi ezabazalwane. Akekho upresident ohlala esihlalweni in all nations, akekho upresident ohlala esihlaleni without the consent of God, noma niyamthanda noma niyamzonda. Bonke, ngisho abaphasisa i-abortion, ngoba phela umhlaba uya ngokuyela ekupheleni and all prophecies must be fulfilled. So kunabantu abagcotshwayo bahambe ngama blue light, kanti bagcotshelwa ukuyogcwalisa iprofetho in a bad way. Uma uJesu kumele abe betrayed, kwadinga ukuthi kuzala uJudas, kwaba ne-relationship eyabakhona ukuze kuzalwe umkhapheli. Oh, he's a God of order. Ya, uNkulunkulu wenza sure nje ukuthi laba bathandane, kanti isizathu sokuthandana kuzozalwa nje uJudas. Yabona kumbuso kaNkulunkulu uvast kanjani? It's very deep. So ayikho into, bazalwane, ayikho. Anisho sho ngithathana, ayikho. Yeah, ayikho. Angifuni ngijule kakhulu ngize ngikhuluma izinto engaphezulu kwenu. Ayikho. Awayikho. Ayikho bazalwane. URomans 13 verse 1 usifundisa lokho. Singamfunda kancane. URomans chapter 13 verse 1. Lithi iBhayibheli uzosiza ke habe ngesiZulu mfana omdala. Let every person be subject to the governing authorities. Uyabona ukuthi ukungayikhokhi intela sewuvele ke manje ke. Ngisho uJesu wayeyikhokha intela. Hallo. Hallo. UJesu wayenze njani? Ya wathuma wathuma uPeter. Wathi inhlanzi yokuqala ozoyifica lapha ya ufika ukhipha imali. Mayebuya nayo uthi phendula inekhanda likabani wathi wathi uPeter inekhanda likaSiza wayeseke niko kwasiza usiza bese niko kwenkosi inkosi. Jesus obeyed isystem yombuso. Angithi uyabona that's why umzalwane akumele ukhuleke ukupheka ngesigubhu esitshubiwe ngoba udla ugesi kwa government mahhala and ivesi nanti liyakuphi hallo umzalwane otshubha ugesi. URomans 13 verse 1 uthi kusuka namhlanje hamba obiza uEskom ulungise isigubhu sikagesi. Ey ngafundisa. Angithi nifuna ngisho ama dimensions iwo ke lawo. Enye dimension bazana listen sifika la ngafica isigubhu esithusayo mina. Ngangithi uma ngishumayela ngisibuke ngizwe ukuthi intshumayelo iyaphela ngibuka isigubhu. And namanje nasi ngiyasibuka. And mangi-enquirisha kwakuthiwa ye uyokhipha imali eshisiwe mfundisi mangibashuthela ngibatshengisa isigubhu angihamba nokhatida nganoma nobongani sazisa thina kwa-escom yafika imoto yakwa-escom wathi efika umfo wathwala izandla ekhanda ngathi kodwa ke siyayiceba sifice kunje sina 2 weeks siyithengile indlu nakho and esikhona ukukhonza nogesi onje ingakaligi idimoni elingagoloza la ngoba kwagesi lowo ugcwele amandla kaNkuluNkulu usemthethweni abanye benu imizi yenu kunamadimoni agolozayo kanti agolozela ukuthi kutshubhiwe vele hawu nyembe utshubhile nawo Hallelujah. Let every person be subject to the governing authorities. For there is no authority except from God, granted by his permission and sanction. And those which exist have been put in place by God. Becorrupt benje, bedla imali benje. Basazolithetha icala. Ayi ngilibekile. Lolo suku kuyobe kungekho ma-bodyguard ahamba ngama-X5 uyobuchaza uyosha ushela amabhiliyoni ukuthi kunabantu abahlupheka bekhishelwa imali yezindlu ngoba wena usile ugombela kwesakhe usazosha ayuzosha ilibekile usuku hamba ulungisa ugesi qale nje lapho angikholwa ke la khona osenento yokuluthwa ngo-2020 la mayisekhona hamba uyikhipha loya mbhedo wawulutha leya friji emnyango mnyango hamba uyilahla Yingakho ngizokuthandazela la. Futhi amadimoni ahlakaniphile oh uyasikhipha la a a kunento yethu. Kune microwave yethu nje. Mayike yaduma nje awu siyabuya. Ngisho ungafast iviki lonke uthi ufuna inkosi. Immediately ufudumeza lokhu yakudla ngaleyo microwave amadimoni akherisha lapha athi sangena sabuya. Kanti nalutha nibazalwane. Abodwa bebeluthela izingane zabo. Belutha amateku nama two piece eyingane. Leyo ngane kusuka lapho ya.